Wengane zakwethu angiphinde futhi ngibingelele la kuNqamboti Media TV 18. Ngicela ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze okufanele ucofa usubscribe, ulike, uphinde ucomment. Ey'ndabeni ey'ngenayo izindaba ey'thinta uMax Makhanya okuyinsizwa yasembumbulu eyathuka ubaba uShembe uNyazi lwezulu, iyaphinde futhi yathuka uSilo samabandla wonke uma isizulukazi lithini. Ke iy'ndaba ey'qhubukelayo, uMax Makhanya waxolisa ngamavidiyo awenza ku-TikTok, kodwa futhi ke sekuvele iy'ndaba manje zokuthi uMax usewakhiphile amavidiyo la khona exolisa kwiSilo kanye nobaba uShembe uNyazi lwezulu. Ngane zakwethu, lezi ndaba zivele ngemuva kokuthi uDubula eveze amahlazo kaMax mayelana nokuthi uMax washaya umama wakhe emshayela iy'mali zakaRafu, emsola ngokuthi wadla iy'mali zakhe zakwaRafu. Maqede uMax wabaleka wayohlala eGoli nakula asebenze khona. Kanti-ke uDubula usekhiphe nansi futhi inkulumo ayibhekise kuMax la khona ethembisa khona ukuthi uzombamba ngamankwahla uma engafuni ukukhuluma iqiniso. Exolisa kuDubula ukuthi ethi nje Dubula ngiyaxolisa, eshe ethi Dubula ngiyaxolisa ubhuti umdala, ngiyaxolisa ngoba ayikho into engayiphethe yakhe mina lo. Kuyomsiza vele ukuthi wa delete, kodwa futhi ukuthi angiblock ngeke umsize ngalutho ngoba ngizomlanda khona kunjalo. Inkinga yami uyabona ula ngimbekela esifubeni njengamanje, ngimbekela kusele ukuthi ngizomphalaza manje, bese ngiyamphalaza ngimkhipheke ngoba angifuni ukudelelwa umfana wakomunye umuzi. Mina lo mfana ngimprotecte kakhulu kabi, lo mfana lo befuna ukimudla abantu, yabo. Ngamprotecta ngenye indlela ukuthi angifuni ngaye ngoba ngiyamazi ukuthi unenkinga yekhanda leli enakhe enothayela, yabo. Wakhomba ukungedelela yena, wangehla uzongichamela ekhanda. Mina angiyena ubaba uShembe, angisona iSilo samabandla, abantu abangekho la ku TikTok, mina nginaye la ka TikTok. So nje ndoda luselude lona ukhalo, luselude ukhale sisazoluhamba mnumzane. Ngicela ukuthi amavidiyo ngadelete. Into engifuna kwenje yenza ividiyo bebuka abantu uthi Dubula ngiyaxolisa. Usho nje kahle uthi Dubula ngiyaxolisa. Ngifuna uxolisa kuDubula. After uyazi ukuthi wena wayengenza kanje. Ngiyayichazela abantu abaningi, uyazi ukuthi wayengenza lento ngenza. Uyakwazi lokho. Hayi ukuthi ngoba ngi-against wena nawe uyakwazi ukuthi uDubula wogcina ukuthi ngaba against umina, yabo. Uyakwazi nalokho. So ngifuna ukuthi wena wenze ividiyo uthi Dubula ngiyaxolisa. Bapho obhululo bakho labo ongikhomba nabo baphi khona nalokho ngapha lokhu kwentshebe emhlophe nenwele ezimhlophe okulandela iMK kukhona nakho lokho, kodwa akanginandaba nakho ngoba angilandeli inhlanya mina, futhi anginandaba neinhlanya mina. Kodwa mina ngibhekene nendoda yodwa, wena owakhipha leyo nto lo wayikhipha ngomlomo wakho. Ngifuna ukwenza ividiyo mfana wami uthi Dubula ngiyaxolisa. Lalela ke, ngifuna ukukutshela futhi ngoba angikwesabi futhi angikuncengi futhi anginandaba nawe. Ngomsombuluko mazithi 10 o'clock ngomsombuluko Monday mazithi 10 o'clock. Today is Friday. Monday ngunikeza 2 days. 2 days mnumzane. Monday next week mazithi nje 10 o'clock ngiyabuya baba, ngibuya nelinye ifayila lakho. Ngifuna ukuthi ukhiphe le video uthi Dubula ngiyaxolisa. Wenza ividiyo uthi Dubula ngiyaxolisa. Ufuna ukukhama ngamasende wena ngikwenze nje. Ngomsombuluko mazithi 10 o'clock ngiyabuya kuwe, ngangawe mnumzane. Ngangawe mnumzane. Ungadelete amavidiyo. Ngabulala icontent yakhe, ngine content wena. Monday mazithi 10 o'clock, ekuseni o'clock. Yabuya baba, ngunika 2 days. Angilibalula namhlanje, angilibalula Monday ngibala Saturday Sunday. Monday ngo 10 o'clock ngiyabuya baba. Ngiyabuya, khulileka nje ngiyabuya. Ngifuna wenza ividiyo uthi Dubula ngiyaxolisa. Xolisa kulo. Qala, xolisa kulo. Yavala ke mfana wami. Lo mongathethi imanga lo mfana wami. Ufuna